Ngicela baba ungihlukanisele between isangoma, inyanga ingedla. There is a difference. Mawukhuluma ngengelo, yilo muntu onolwazi lwamakhambi. Okay, Yilo muntu nje ohlanganisa ikhambi. Ingedla ufika uthi kubuhlungu idolo, ithi kanjani? Ulichaze bese ithi ingedla ngilinde la, ngihlanganise likuhlanganisele lenze lo muthi othize elu-extract-e ey'hlahleni ey'thize likunikeze. Aliboni, alinadlozi, akanalutho. okay, Kodwa nje unolwazi lwamakhambi. Kwingedla awutholi ama-fats, amafutha ey'lwane athize awuwatholi kwingedla because yena unolwazi lwamakhambi. Angeke uthole kuye kunama-certain fats noma certain bones of some certain animals ngoba yena unikezwe amakhambi okuphilisa nawokuvika kuphela. Akanawo umoya othize, ube nolwazi olujulile lwey'hlahla okay, lokuphilisa. Lo muntu ekuthiwa uyinyanga sekuqalile-ke la sesithola sekuzoqala umuntu la osezothakatha, uzothola umuntu oshaya ngey'mpindi amshaye. Yabo, kuyenzeka lo muntu umfice eyinyanga, wamfica eyinyanga kanti usiyabona kwakhona lokho uhambe wayo-extract-a some certain spirit. okay, Kunolunye uhlobo lomoya akalulande ndawo ndawo okay, olumcocelayo kahle hle nakathiwa akaboni lutho, ayikho into akayibonayo, kodwa uma umfica esebona sekunento emtshelayo ethile ekhandiwe. Lo muntu lo oyinyanga yila usuzomfica khona ukuthi uthole ukuthi unomuthi ngapha, unamathambo ngapha athize ey'lwane ey'thize, unanamafutha ey'lwane ey'thize. Yilo muntu osehlanganisa i-mix ethize, osehambe kwi-extra level yokusuka la lo oyingedla onolwazi nje lokuthi wazi umuthi, kodwa lo oseyinyanga yila eqala khona-ke. Yila bantu osumthola kuthiwa uyathwala noma uyathwalisa. mm, Uyabo uma ufika kulo muntu oyinyanga, ufike umtshele uthi, ekhaya ngihlushwa ukuthi, athi ngizokwenza u-1 no-2 no-3 ozofika uvike lokho. Uyazi ngenziwe ubani wangenza okubi, athi mina nginawo umuthi oyimpindi amshaye, ake simphinde simshaye nathi. ish, Sekuqalile-ke yonke-ke le group yokuthakatha iqala la. okay, Akekho umuntu okula onomoya kaNkulunkulu, okay, bonke banomoya ongajwayelekanga. Yila umfica khona lo muntu ungamfica enegodla eningi ngokokuhlukana kwey'poki akalandile, eh, ukuhlukana kwey'lwane nayo yonke lento abasuke beyilandile. Yilo muntu lo, ngoba yena umsebenzi wakhe ukukhanda i-magic, uzokuphilisa ngapha, uzokulwisa izimpi ngapha, ayikho into angezukuhlanganisela yona, and uba empowered by okay, some certain evil powers. Some certain evil powers aba-extractor from animals okungenzeka umfice ehle nephathoni endlini eyakhe, ifana nje iphathoni. Ubani o-empowera that? Bakutshele ngento eyisabusayo, they have got some certain powers. Mostly they use ama-powers ezinto ey'file. sangoma, Isangoma umuntu osuke engenwe umoya wesidlozana. Kunezinto ezimbili, idlozi umoya othize. Kuhlukane nje izinto eziwu-2 my daughter ezi-very confusing. Ngizokhuluma la kwaNtu, ngizokhuluma la esintwini. Kunamathonga kunedlozi, okay, kunamathonga kunedlozi. Ithonga abantu abasebuthongweni abalele, bese kuthiwa bangamathonga ngoba balele, abantu bobuthongo labo. Bese kuba khona into ekuthiwa yidlozi, lisuka egameni elifishane kakhulu ekuthiwa isidlozana. okay, Le gama elithi isidlozana lisho ukuthi ungithathe izidlozana, ungithathe otherwise,
noma ungibambe nje leli gama elithi idlozi mase silibuyisela la kwi-spirit, it's a mountain spirit osetshenziswa abantu abathize. Ukuthi ngokulimala kolimi lwethu lwesintu, ulimi lwebele, kwalimaleka ukuthi kube namagama esiwasebenzisa wrongly. Sithi amini okuthize kodwa engamini kona. Kwakuthi uma kunabantu abafile bafela empini, uma befela empini le ngaleziya khathi, kungabi khona ukuthi ukungcwabeka kwabo. Okay. Bese kuthi ngale nkathi uma sekuthiwa kuyohlaselwa kuyoliwa, labantu abangenwe imimoya ethize yobungoma nabangenwe imimoya yobunyanga, kuye kuthiwe kunabantu abayovuswa, sivuswa abantu abathize, abantu bempi esothi uma sibabiza bangene beyisidlozana phakathi kwethu ukuze singasabi lutho la siyakhona. Ukunqoba kwethu konke esikwenzayo sivuse that certain spirit. Kwase kuthiwa abantu maku-extractwa lo moya wabantu abangasekho, mabewuvusa lo moya ungena ube yisidlozana umncenga umuntu. Okay. Ngizokulinganisela-ke ndodakazi, ukhona umuntu ekuthiwa ungenwe umoya wedlozi, umoya wokuthwasa. Umoya wokuthwasa, my daughter, umoya ongajwayelekile, Okay. umoya okungasiwona owekhaya, kodwa namhlanje sekwaba umoya ojwayelekile and umoya o-accepted. Kuthiwa ungenwe yilidlozi, ungenwe umoya ongaziwa. Okay. Abanikaziwo lo moya bayawazi ngoba ngisho ubezwa behlabelela begida, umuzwa esho nawo mawulalela iy'ngoma zabo eve ethi ngilekeleleni nina bantu bakwethu ngingenwe ukufa. Oh, Inkinga yakhona akuwona umoya o-right, usuke ungenwe ukufa, ukufa okuthile kwesidlozana, ungenwe imimoya ethize esiphila kuwe. Long time before abantu ababe-understand-a kangcono umoya wokuthwasa, kwakuthiwa uma kukhona umuntu othwasayo la ekhaya, uhambile waye ephehlweni wayothwasa, athi ebuya nje usekhandelwe, ukhandelwe somewhere, okay. sekhandelwe nje akasekho even around the family, usekhandelwe eceleni. Why? Because everything akazobe eyi-practice-a uzobe enza izinto ezingajwayelekile la ekhaya. Kuthiwa unikezwe ne-opportunity ukuthi abe le enze lokhu akazobe ekwenza ngoba unikezwa yedwa ngoba uzokwenza izinto ezingaziwa. Lo muntu ungenwe umoya wesidlozana. Sekuwukuthi-ke ngokuhamba kwesikhathi kwahlanganiswa lo moya, umoya kwakhulunywa ngamathonga, kwakhulunywa ngamadlozi, kwase kuhlanganiswa ngathi kuyinto eyodwa, it's not into eyodwa. Namhlanje sihlaselwa abantu abenza imikhuba bethi iyisiko. Kunesiko, kunemikhuba. Okay. Sihlaselwa abantu abenza abenza imikhuba bese eseziyaphenduka today yaba yisiko. Kuqalela from these people abangenwa yilolu hlobo lomoya ngoba baqale baba-accepted. The moment baqala babuyiswa ekhaya, kwathiwa sesiyabamukela laba bayingxenye yomndeni, and definitely la kuke kwaba khona isangoma ukuba ne-disorder ekhaya. Inkinga yakhona ufike nohlobo olungazange lwajwayeleka, kwavela nje ithwasa ekhaya kwathiwa lo uyathwasa, seyibhemile. Sekonakele my daughter. Umuntu ongenwe umoya ohlukile okungcolile, okungenzeka ukuthi umoya wasemanzini, ethiwa no, ethi umuntu ngiyolanda inyoka emanzini. Hayibo nkulunkulu, abanye balanda ama-Rolls Royce, wena ulanda inyoka.